Mangihlezi phansi kufakaza lapha, kukhona into ela enhliziyweni yabangazi lo mzalwane okufanele ahambe nalento ethi kukaningi umthwalo ungisinda namatshe ehlaba, kukaningi ngicindezelwa umthwalo wezono. Ithi le ngoma, ngakhala enkosini ngathi kuzoba nini wake thula umthwalo wangishiya neculo. Kuthiwa ngisho enjalo kumzalwane othile, angazi bani, kodwa ukhona umuntu ekufanele ahambe naleyo nto ethi ungabusakhala, sula lezo inyembezi. Davide mayinikwa ithuba ekhuluma, uthi umama nobaba bangilahlile, uthi kodwa wena wangicosha. Abesethi ngakhala ke kuJehova, athi wangizwa esezulwini lakhe. uDavid uthe mayebuka izandla angawela kuzona, wabona ukuthi esomuntu isandla singambamba siphinde simyeke. Wayesethi, Jehova, kungcono ukuwela esandleni sakho kunokuthi ngiwele ezandleni. Sanibona phela enkonzweni, kungcono ukuwela esandleni somdala kuney'nsuku. Ingoma yasendulo yayithi, esandleni somusa ngiyagcinwa noma kungathiwani. Khona umuntu ekufanele ahambe nento ethi uJehova ukuzwile namhlanje. Esinobaba izolo, mama, yazi bengithi bengilokhu ngithandaza lapha emotweni, ngibona ubaba ehla, ngithi umama uzokwehla lapha naye. Mangibona ubaba Thusi ehla emotweni, ngithi nomama uzokwehla manje. Sangena ngaphakathi, sakhonza izolo, hey, sikhonzile izolo. Manje ivoice yami ithe ukuhamba hamba, kodwa ngiyafuna ukuyisho lento uMoya oNgcwele ayibeke enhliziyweni yami, bathandekayo, ukuthi asihlaleni phansi. Ngiyafuna ukuyisho lento uMoya oNgcwele ayibeke enhliziyweni yami, bathandekayo, ukuthi baba kuzofanele siyithole ibuilding enkulu kunale. Ngoba into ezokwenzeka manje, ipassage sizongabi nayo. Nalezi ayihlale lapha emuva, kuzogcina sekukhona abantu ekufanele bafike early ekuseni bazikhiphele ngaphandle ukuze sikhonze, masiqeda bayibuyisele ngaphansi, ngoba khona into uJehova afuna ukuyenza. Bazalwane bami, ngicela ukukhuluma lento. Emva kwey'nyembezi kukhona ukuhleka. Angeke sikhale forever, angeke sikhale forever. Ekugcineni kokukhala kukhona ukuhleka, and sizohleka. Hey, basheshe bahleka kanti inkosi isizwile. Sanibonani enkonzweni. UJesu Kristu uyinkosi yena yedwa. Noma bangavuka abanye phakathi kwethu bafuna ukufana naye, akekho olingana naye. UDavid ukhulume ngaye, wathi yena babheka kuye ubuso babo bakhanya, uthi abazange baze bathi. Sanibonani ecaweni ekuseni. Gama lami nguSibangaliso ukwenza okuhle isibongo, ngoba wacela ngumntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ngithethelelwa izono, uJesu uyayisiza impilo yami. Hey, Jesu uyayisiza impilo yami, bathandekayo. Ngifuna sibingelele uMoya oNgcwele bese ngihlala phansi, sekuzoyiwa ezwini. But ngifuna sibingelele uMoya oNgcwele. Isibingelelo sami sisinkulu kakhulu. Ngifuna nje makukhona umama la ndlini uzodumisa ngendlela uMoya oNgcwele azobeka ngayo. Akhona usisi nosisi uzosho ngendlela azosho ngayo. Akhona ubhuti nobhuti uzosho ngendlela asho ngayo. Nobaba uzosho. Cha phela bafethu, indumiso akufanele siyincikise kubazalwane laba abasikhonzayo ngaphambili. Fanele siphatheke. Mawuphuma endlini uza la usuke uthe uzokhonza. Mawusufike la kufanele umiyeke ngempela lo obhimbayo lapha emayikhini. Usho wena ngelakhe iphimbo uthi, Nkosi, akekho njengawo. Yalibonga igama lenkosi. Manje ke ngifuna sibingelele uMoya oNgcwele bese ngihlabelela into eyodwa yendumiso bese ngihlala phansi, ngoba usibani useshilo wathi liyophela usizi lwakhe mayefika ekhaya ezulwini. Ngiyacela bathandekayo, emva kokuba sengibingelele wonke umuntu okhona endlini, ngiyabingelela omama, intombi, insizwa, ngiyafisa nje sibingelele uMoya oNgcwele. Yabona isibingelelo lesi esisuke ekujuleni kwenhliziyo, angazi sizokwenza kanjani manje. Sengithola i-challenge njengoba ubaba ethi namhlanje usuku lamanqamu. Khona into eshiwoyo lapha mfundisi, uthi mabesha abantu beshumayela bethi qhude manikiniki izindala zombili. Cela ukuyishintsha, qhude manikiniki iyodwa kuphela endala. Le enye yavela kule. Nizongizwa ngelinye ilanga, nale ecabanga ukuthi ilingana naye yavela kule. Naye umsebenzi wezandla zalo omukhulu. Manje ngifuna namhlanje, bathandekayo, angazi uzokwenza kanjani, kodwa ngifuna umemeze, ushoute on top of your voice. Makukuthi uthi bayede, uthi bayede. Makukuthi uthi ungcwele, uthi ungcwele. Kodwa ngiyafuna nje wonke umuntu osendlini ke senzeni leyo nhloko enjalo. Asiyenzeli ke namhlanje ubaba uThusa, asiyenzela abefundisi, asiyenzele omama. Siyisusa la emhlabeni iyofika ibe liphunga elimnandi ezulwini. Ngiyacela balikhona ibandla lafelwa namhlanje ekuseni ke liphakame lime ngenyawo, lishayele uMongcwele izandla, limnikeze udumo olumfanele. Okwazi ukuthi haleluya ni haleluya, okwazi ukuthi bayethe athi bayethe, okwazi ukuthi uyaphila athi uyaphila. Bayethe, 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 uyaphila, akekho njengawe, uyababazeka, umuhle, uyabongeka, uyinkosi yamakhosi, ungaphila kuze kube phakade. Your name is above all other names. Kwelakho igama amadolo ayaguqa, izilimi ziyavuma ukuthi uJesu inkosi. Bayethe udlu Tani muna musa mundama Tanila mukama shamanda Hilimala mokorobosa Hawu hawu Hilithamana mokorobosa Hawu bongcwele kanti bandla ekuseni, naba abangcwele bakhe ekuseni, wena othi uhlale edumisweni yabangcwele bakho, kanti iye Nkosi ibandla lithi ungcwele, lithi ungcwele, lithi ungcwele, ibandla lithi ungcwele ekuseni. Yilowa mama nalowa sisi nalowa bhuti nalowa baba nalowa gogo, sonke sithi ungcwele ekuseni. Athatha amandla abashatha, sonke sithi ungcwele ekuseni, sonke sithi uyababazeka, sonke sithi umuhle, uyinkosi ethembekile, uyinkosi ethembekile. We were foreigners in relation to Israel. We were foreign, we were foreign to be born again, to be born again. We were strangers, we were strangers in relation to God, to God, the Creator, the God, the Creator. But now, we are the sons, we are the sons. Hallelujah, the sons. Cela sikhuphula amaphimbo sisho leyo nto, ungayifaki igramu. We were foreigners, we were foreigners. Awu madoda, in relation to Israel, to Cela sisho kakhulu. We were foreigners to be born again, to be born again. We were strange, we were strange to God our Creator, to God our Creator. Oh, but now, He did it. Oh yes, but now, but now, but now, we are no more, we are no more, we are no more, we are no more, we are no more strangers, we are no more strangers. We are born, we are born by grace. We are born by faith. We are the temple of the Lord. We are the temple. Kodwa cela siyilule kokugcina anazi yini Oh, imizimba yenu Jesus. ilithempeli likaNkulunkulu lapho uMoya oNgcwele ehlala khona. Bafowethu, uMoya oNgcwele akazukwehla, sizomnyakazisa ngoba ugcwele kuleli. Oh Jesus. Sifike naye, ukhona, ngiyamuzwa, ugcwele indlu yonke. Ngifuna nje Hallelujah. siyiphakamise inkosi, sengiqedile bese ngihlala phansi Oh ebukhoneni benkosi. Jesus. Ngoba kusekhaya umuntu uyobuya buye ngelinye ilanga, kodwa ngiyacela ke siliphakamise udumo. Hallelujah. Izingelosi ziyamudumisa. Yebo ke nathi athi sisho njalo. Bazalwane, khona into ela endlini njalo, angazi noma niyayizwa le nto. Ngicela sibili izandla, ngifuna usho kakhulu, ngizosho kokugcina. Hawu bafowethu, khona into ela endlini. Izingelosi ziyamudumisa. Yebo ke nathi sisho njalo. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Ay, izingelosi izingelosi athi sisho njalo. Sivumelana. What a mighty God we serve! What a mighty God we serve! What a mighty God! What we serve! The angels bow before Him. The angels bow before. The angels bow before. For the last time, what a mighty God we serve! What a mighty God we serve a mighty God. What a mighty God we serve. The angels, they bow before Him. The angels, they bow before Him. Sisawagcina. What a mighty God! What we serve, He's the mighty God we serve. We serve. The angels bow before Him. The angels, the angels He's the mighty, He's the mighty, He's the mighty, He's the mighty. What a mighty God! Hallelujah. What a mighty God! What a mighty God! Our angels, they bow before Him. Our angels, Baba wethu onamandla, Yise wenkosi yethu Jesu, sesifikile ebukhoneni bakho, simile asigqithi, sihlezi Baba, ngoba amazwi okuphila afumaneka kuwe Baba. Baba, mighty Jesus, siyabonga kakhulu. Phakama konke kunciphe, zonke izinto ezimiswe umuntu maziwe. Kuphakame wena.